Okay, ngicela siqale ngoMatthew 26. I prepared bazalwane message kade ngitshela ukuthi yona engizoyidlulisa namhlanje but ekseni kwashintsha konke so nizoxolela bazalwane ngoba ngisho ukuthi nje nami into yami ihlangene angiyazi kahle. Okay. Uzofundela ngesizulu sipha sothole Matthew 26. Matthew 26. So qala ku verse 37 seku 45. Okay, Matthew 26, siqala ku verse 37 siya ku 45. Yes. Isihloko sithi eGetsemane, verse 37. Wathatha uPetru namadodana amabili kaZebedewu, waqala ukuba nomunyu nosizi. Khona wathi kubo, umphefumulo wami ulusizi kakhulu kuze kube sekufeni. Hlalani lapha nilinde kanye nami. Waqhubeka ingcosana, wawa ngobuso bakhe, wakhuleka wathi, Baba, uma kungenzeka akudlule kimi lesi sitsha. Nokho kungabi njengokuba ngithanda mina, kodwa njengokuba uthanda wena. Wayeseza kubafundi wabafumana belele, wathi kuPetru, kanti beningelinde nami ihora libe linye na? Lindani nikhuleke ukuba ningangeni ekulingweni. Umoya uyavuma, kepha inyama ibuthakathaka. Wabuye waya ngokwesibili, wakhuleka wathi, Baba, uma lesi sitsha singedlule kimi, ngingasiphuzanga mayenziwe intando yakho. Esebuye futhi wabafumana belele ngokuba amehlo abo ayenziwe. Verse 44. Wabuye wabashiya, waya wakhuleka ngokwesithathu, esho futhi lona lelozwi. 45. Khona wafika kubafundi wathi kubo, nisalele namanje, niphumula. Nisalele namanje niphumula, bhekani ihora selisondele, indodana yomuntu isiyakukhashelwa ezandleni zezoni. Amen. Okay. So lana siyathola uJesu ukuthi kwasekusondela isikhathi lapho owasezokhashelwa khona athathwe yonke lo sayazi indaba kaJesu. Amen bazalwane. So lana ke uhamba nabafundi bakhe uyokhuleka entabeni. Uma yokhuleka uyabashiya uthi hlalani la. Yena uyahamba uyokhuleka uthi abasale bakhuleke bona. Alright. Uma ehamba eyokhuleka abuye okokuqala abefice belele. Abuze ukuthi nilele. Right? Abashiya abuye lokwesibili ayokhuleka. Abuye abafice balele. Sithesihloko sethu sithini? Ibandla libele uphi eGetsemane. Right? Sicela wena uzithathe uzibeke okay, uthatha abafundi bakaJesu babe yibandla. Bese wena uyasithatha uyifake ezinyathelweni zikaJesu. Okay. So uyahamba ke okwesithathu ke manje. Uma ehamba okwesithathu uyokhuleka. Uyabuya futhi namanje nisalele niphumule. Okay. Shuthi wena kahle kahle usebenzimeni. Uthembe ukuthi ibandla lizokubona noma ngelibone lizoba nawe kulomzima obhekane nawo, but you only find ukuthi ibandla lilele. Okay. Lana nginemibuzo emncane nje ukuthi ibandla liqala nini ukuvikela abantu abasha? Ibandla liqala nini ukubonelela izinkinga zabantu abasha? Namhlanje iYouth Sunday ingakho kakhulu lokhu ngithi abantu abasha. Bese ke ukuthi sinabantu abasha abathukile. Sinabantu abasha abadidekile. Sinabantu abasha abacindezelekile. Amen bazalwane. Alright. Kukho konke lokhu ibandla lilindele ukuthi abantu abasha bakhule ngokomoya. Abantu abasha balimele, abantu abasha bacindezelekile, ibandla lilele lilindele ukuthi abakhule ngokomoya. Ukhula kanjani ulimele uthulukala nsuku zonke?
ukhula kanjani ulimele ukuthulukala nsuku zonke ulindekele ukuthi uya-excela kwezomoya kanjani ibandla lilele amen bazalwane khona ngicela eBhayibhelini lakho ku-NIV ukufundele khona amagama ahighlightiwe kulama verse lawa ku verse 37. Okay, so this is me, this is you. You are sorrowful, you are troubled, but ibandla lindele ukuthi khula wena, right? Ngicela ufunde futhi ku verse 40. Sleeping. Ibandla lilele. 43. He found them again sleeping. Namanje usalele. 45. Are you still sleeping and resting? Okay, umbuzo wokugcina. Namanje ibandla lethu lisalele, uphumula kanjani ungakafiki ezulwini? Amen bazalwane. So indaba yethu namhlanje izoba imfishane sithi ibandla eGetsemane lilele silala kanjani siphumula kanjani singakafiki ezulwini. Asikho isikhathi sokuphumula umzalwane ungakafiki lapho kiwa khona. Angeke ukwazi ukuphumula ungakayitholi into oyifunayo. Awukwazi ukuhlala ungakafinyeleli ekugcineni. Amen bazalwane. Sifuna ukuthi ibandla livuke likwazi ukubonelela inkinga ezikhungatha abazalwane. Abazalwane bayawa bayalimala left right and center ibandla lilele aliboni. Bazokhula kanjani abazalwane balimele phambi kwenu ibandla lingakuboni. Silindele ukuthi abazalwane bazokhipha ama-fruits ngapha nangapha kodwa aliboni ukuthi bayalimala. Sicabanga yazi angazi kunalento emabandleni ukuthi abantu abasha into ebabambile umjolo noma ilezo zinto abantu abasha banemndeni. Abantu abasha bayafunda. Abantu abasha badinga ukusupportwa. Emakhaya abayitholi support bayidinga ebandleni abayitholi. Ngisindisiwe ekhaya abakholwa. Ibandla kumele lindonse kodwa lebandla liyangishiya. Ekhaya ubani ozonaka ngoba bayiboni lento yami. Kodwa ebandleni kuthiwa abantu abasha kuhlela nenzi lutho. Think of your life. Ucabanga ekhaya. Ucabanga umndeni wakho. Ucabanga ukuthi yazi uma ungacabanga manje ngenze ukuthi izinto esingayinaki but uma ungacabanga manje ungadela kahle kahle ngithole kanzima. Engqondweni yami ziningi lezi zinto ziyenzeka. Esuka kulali ngicabanga yonke lento eyenzakalayo. Angikwazi ukuphumula. Yet ibandla cannot see ukuthi people are suffering in the church. Kuphela into ebalulekile kholwana. Ngikhona kanjani ngilimele? Ngikhona kanjani neyilonda? Ngiyopha kodwa kuthiwa ngikhona kanjani ngopha ngempela? Aphi amehlo ebandla? Aphi amehlo abantu ababhekelela abazalwane ebandleni? Kubalulekile ukuthi ibandla nebandla libe nabantu ababhekelela inkinga zabazalwane. Because angeke sikwazi ukuthi sibe nabavangeli singabi nabo abantu abazokwazi ukuqoqa abazalwane. Singabi nawo ama-social worker ebandleni. Umama wasebandleni aka-approach-eki. Ubaba ebandleni aka-approach-eki. Umuntu omusha omunye ebandleni aka-approach-eki. Kodwa sibhekana sodwa sithi ubani uyabantu. Uzoshisa kanjani-ke ngokushisa kwakho okufunayo ebelimele ungakwazi ukubona ukuthi ulimele? Uma kumele ezenkonzweni uyacabanga ukuthi yazi kuleya nkonzo bahlezi begqoka ama-crocs mina nginawo nama-crocs. Anginazo kwayicathulo lezo. Ziningi izinto ey'limaza abazalwane. Ethi ubeyibuka ayibone encane kakhulu yena. Ebona ukuthi yazi ngempela noma ngifikile ngisho ngathiwa ngihlale phambili angeke ngize ngikwazi ngoba inhlekisa. Bese kuthi uyayitshela. Kodwa ngibona ukuthi ulimele umzalwane. Amen bazalwane. Ngithi eGetsemane ibandla lilele. Usemzimeni useGetsemane kodwa ibandla lilele aliboni ukuthi siyalimala. Aliboni ukuthi siyalimala.
Ziningi izinto ezihlaselayo ngapha nangapha. Amen bazalwane. Ngisacela ungivulele uMatthew 11 verse 28. Matthew 11 verse 28 isihloko sithi uJesu uyamdumisa uyise emema abahluphekileyo beze kuye. Verse 28 Zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo mina ngiza kuniphumuza. Okay, thank you. Sekwenzeke konke. Ibandla belithi lona elizobona noma libona ukuthi ngishayekile ngalimala ngithole kanzima ekhaya akunabani akunamama umama ukhala kimi ubaba ukhala kimi yonke leyo nto akwenzeki ukuthi ebandleni akekho umuntu ongangisiza. There is only one person, uJesu. Ngithe siphumula kanjani singakafiki ezulwini, but ukhona umuntu othi uzosiphumuza. Amen. There is only one person ongaphumula kuyena, uJesu. Awuphumule ekukholweni asiphumule, but uJesu ophumuza umuntu enkingeni asuke ebhekene nazo. Amen bazalwane. So noma ngabe kwenzakalani, just tell yourself ukuthi yes, there is only one person ongaphumuza, uJesu. Sikhuluma ngomuntu obazi bonke umzima lana, sikhuluma ngomuntu ofana nami. Sikhuluma ngomuntu odlule kubo wonke umzima. So ayikho inkinga engaba ngaphezulu kuyena. Because kuyenzeka ukuthi umzalwane kwenzeke whatever kwenzeka kuyena, but ibandla alikwazanga ukuthi lim-accommodate. Uthola ukuthi even mhlambe sesinqena nokumkhulumisa umzalwane. Sesinqena ngisho nokuxoxa naye ngoba nje hayi cha umzalwane hayi kodwa bakithi. Ngempela. But there is only one person. Amen bazalwane. Okwazi ukuthwala amahlazo ethu, okwazi ukuthwala inkinga zethu, okwazi ukuthwala ama depressions, okwazi ukuthwala ukusaba, okwazi ukuthwala yonke into yethu, uJesu kuphela. Because abantu bangakushiya ungathembela kubona kukho konke, but umuntu uyohlezi owumuntu. NoJesu wayethembile ukuthi uPetro ngeke azalane umethi ngicela ukusalulindelana ukhuleke. Ngisho esethi ke khulekela ukuthi ungangene ekulingweni, still walala umvuzo wokulala awu omunye umuntu uzafeyile nje esikoleni ulala njalo, hayi ngoba engahlakaniphile. Awukho umvuzo wokulala, awukho. But we are sleeping. Yingakho inkinga zenzeka kangaka phambi kwethu, silele sibhekile. Sivula amehlo kodwa silela sibona. Yazi identify ukuthi yazi umzalwane othile angisamtholi kahle. Hayi ukuthi hambe yokhuluma ngaye, hamba kuye. Uyozwa inkinga yakhe kuye. Hayi ukuyifuna kumakhelwane ngoba naye akayazi. Umuntu owazi inkinga yakho kuwe. Noma ungayixoxela mina kodwa mina ngiyazi njengawe ngoba khona izinto ongekuzisho. We are so good ukubona ukuthi mhlawumbe usibanibani akekho right. Yazi awuthi ngihambe ngiyobuza uSiphawu esiphaphela kwenzakalani ngoma Mshelele. Yazi ngibone ngathi namhlanje kunje kanje. uSiphawu uhlala naye yini? uSiphawu umngani wakhe. Angithi nabo bahlangana la enkonzweni njengamngani. Kodwa ngibona ukuthi uSiphawu uzonikeza impendulo kangcono kunoma Mshelele onenkinga. uSiphawu uzokwazi family background kaMshelele. uSiphawu uzokwazi yonke into eyenzakalayo, uyena ozophendula kangcono. Asisifundiseni ukuvula amehlo. Sithi uma sesiyawavulile bese siyabona sivuke. Amen bazalwane. Kuningi okwenzakalayo. Yazi ungahlala nomzalwane akhale eceleni kwakho ungasho lutho. Kuthi uma kuphuma inkonzo yofuna umuntu adehlele kuwe uthi ngimbone ekhaya. Bekwenzakalani ngaye? Wena kakuhlele eduze kwakhe. Kodwa umuntu acabanga ukuthi uzokwazi lo adehlele emuva. Ingani silele sivula amehlo.
umfundisi ame every day lana shumayela ethi asikholweni esameni sezulwini asikholweni esameni sezulwini abazalwane benelona ezinganakekele. Umunye ngacabanga ukuthi mhlawumbe uma sithi abazalwane balimele sikhuluma ngelezinto ejwayelekile ejwayelekile mhlawumbe umzalwane ukhulelwe mhlawumbe ubani wenza ukuthi yabo izinto ezinjalo kukhona izinto ezidlula lezo ezibaluleke kakhulu. Kunezinto ezidlula lokho thina sikubona ngathi sona kuphela. Kunezinto ezijulile abazalwane abadlula kusona kodwa siyiboni ngoba sikade ama-hairstyle ukuthi hayi akanamali-ke this time usezewabunda lekhaya. Kunezinto ezibaluleke kabi kunalezo zinto esinakayo thina engenasidingo engayisi umuntu ndawo. Silimaza thina abazalwane, silimaza thina, sibhidlizana sodwa. Ekubeni ngabe siyaxoshana, siyasizana, siyanyathelana ngento engekho engasisi ndawo. Asivuleni amehlo bazalwane, asivuleni amehlo, livuke ibandla, sibambane ngezandla. Yazi uthola ukuthi ngisho ukuxhawulana khona ongafuni ukuxhawula ngoba umuntu osekuqaleni ubani uzoqala kanjani ngeke ukwazi ukuqala lapha abanendawo ngingabane ngaxhawuli namhlanje. Siyakholwa kodwa siyafakaza, siyacula, siyadansa, siqoka kahle, sisenkonzweni. Kodwa siyaxola. Bengeke yini sibuke namhlanje bandla laseGosheni. Bengeke yini sibuke sibonelele ilonda zabanye abazalwane. Besingeke yini sikwazi ukubambana ngezandla. Sibe munye. Yazi masimunye noNkulunkulu angaqiniseka kangcono. Yazi masimunye ngempela singathembekana kangcono kuNkulunkulu. Kodwa silele sibe sibhekile. Kusisiza nani ukuvula amehlo sibe sinabona. Kusisiza nani ukuza njalo enkonzweni kodwa singasizi ngalutho. Awuphuthe enkonzweni hlezi ukhona. Kodwa yini into yakho yenza ubhidlize? You make sure you always on time enkonzweni. Kodwa uyabhidliza wakhe lutho. Kukusiza ngani? Bulala ibandla. Kulesikhathi esiphila kusona sisakhulekela iGosheni kuphela sikhulekela ibandla kaNkulunkulu ezobuya ezolanda uJesu. Ngoba ukuthi ukhoza phansi kwaliphi ilandla akusizi muntu. Akukusizi ngalutho. Bekuyokusiza ukuthi ufise ukuthi Nkosi yazi ngikhulekela abazalwane ibandla lakho ezobuya uzolilanda. Kulokhu sikhoshelana ngamabandla ukuthi elami ibandla linje elami ibandla engathi songena ngale ezulwini. Ngisho ibandla lakho ngabafenze kanjani? Ayikho indawo ezobibekela ibandla lakho. Ayikho ikhona ezulwini okuzothi ikhona laseZayoni, ikhona laseGosheni, ikhona lobani. uJesu mezolanda ibandla uzobe ezolanda ibandla lakhe lodwa. Okusho ukuthi bonke abakholwayo igama lakhe yibona. Engathi lingavuka ibandla elizobambana. Engathi lingavuka ibandla elizobangana abazalwane singadedelani. Singadedelani. Kulesikhathi esiphila kusona akuhambeki wedwa endleleni. Cha nje eqinisweni akuhambeki wedwa. Indaba yokuthi mina ngikholwa ngendaba angeke umuntu ahlangene nami ayisebenzi. Ayisebenzi uyadinga ibandla lizobamba. Likusule inyembezi. Likubandishe. Uma ugijima ngibona ngoba bengigijima lomunye mina. Ubengasakhona ukugijima. Wathi hamba ngizokufica phambili. Kathi no ngizokushiya kanjani ungakwazi ukuhamba kanje. But I carried on ngagijima kancane ngabo ngahlala phansi ngamlinda.
Because should anything happen to her, ngizofila guilty mina. But ibandla lanamhlanje alinendaba ukuthi omunye kwenzakalani kuyena. Ibandla lanamhlanje selafana ne-ground. Lapho khona usuke ehleze ebhentshini usuke elinde ukuthi akalimali usibani bakhona kuzongena. Kuthi kuyadala kanendaba ukuthi team yami iyawina noma kanjani. Ulinde ukuthi nje yazi ubengake ngaphuka ngoba phela mina ngidlala iposition yami ngiyangena. Uhlele ebhentshini ushisa nje ukuthi akalimali. Bese sithi siyibandle lodwa sonke sezulwini. Kuphi kanjani? Ave sinomona. Yazi sisibulala thina ngoba wena uzithwalisa kanzima. Akubingelele umzalwane ahleke uthi uthi uphuma uthi wazwangicasula usibanibani angazi ukukhulumisana. Bazalwane asibambaneni. Kuleli Getsemane sikulona asibambaneni. Ibandla alibe lebawodi. Amen. Abazalwane, you find ukuthi ebandleni kunabantu abanephiwo. Kunabantu abanokuthi nokuthi, but ayikho ilebawodi. Umuntu bekhulelwe uya elebawodi, right? uNkulunkulu ubeke something ikhulile but ayikho ilebawodi. Instead kune-ground. Fanele ngabe umzalwane uyabeletha uyakhipha ama-fruits but ayikho ilebawodi kune-ground ebandleni. Kuzokwenzeka kanjani? Singasukuma sibambane sonke ngezandla bazalwane. Singasukuma sibambane sonke ngezandla. Uma ngiyenzeka besingenza i-cycle sonke. Umkhuleko powerful sokhuleka sonke sibambene. Sonke bazalwane sibuyise lo makhelwane bemali, sibuyise lo makhelwane, sibuyise uthando. Sunday school singawuvaleli ngaphandle ibandla lakusasa leli. Hallelujah bazalwane, sizokhuleka sonke. Uma sikhuleka ngicela singakhohlwa ukumention ukuthi baba siqinise sonke. Siqinise sonke njengebandla sibambane, sithandane. Sikwazi ukubona noma omunye selimele. Amen bazalwane. Sinenkinga ezahlukahlukene ezenzakalayo. Uma ungacabanga inkinga yakho uyitshela ukuthi inkulu kuneyomunye, uzothi uma ungezwe omunye ukuthi uthini uvela uxakeke. So singakhuleka umuntu ayikhulekele yena akhulekele no seceleni kwakhe. Angithi nje itask yakho khulekela oseceleni kwakho. Khulekela wena nabantu ababili abaseceleni kwakho. Sikhulekela ibandla lonke. Amen bazalwane.
Sibongele bazalwane bangabuyela endaweni zabo. Sizoqhubeka nalo leli culo silicule bazalwane. Haleluya. We are
silekelele usikhumbuze message yakho namhlanje ijale baba phakathi kwethu ijale mayingwele ijale baba kusenhlizweni yethu silekelele baba usikhumbuze njalo sikhumbuze njalo sikhumbuze njalo ukuthi sinatha Baba wethakwala maphakatheni uthaba masikuzimba uthaba abona sinamalungu omzimba wakho uthela sona lasasitho wayekwala sinowasemsebenzi uthaba wayekwala malimala sine uthethe sazine baba sithokozi baba wethakwala utshale enhlizweni yethu ukuthi baba sikumzimba wakho qhubeka baba wethokwele sikunikeza udumo uNkulunkulu wethu mana njalo moya ngcwele igama likaJesu socela ubhuti uhlonipha sale sesivalela ngokukhuleko haleluya Jesus Kizoha